Ngiyayikhetha igumgedlela Nkosi enkulu Bombela Sitima Samambona. Baba mkhulu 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 phakathi. Amen. Bafowethu ake nibuka ama-comment. Hayi le video kaMshubu ihambe kakhulu, ingithusile nami. Ngize ngamthinta uMshubu ukuthi hayi video yakhe igijima kangaka. Kodwa-ke engikuthandile la imibono, ama-comments abantu. Abanye bayakhombisa ukuthi hayi kusafanele ukuthi igumgedlela lithi ukuqinisa impela lapha lingayeki ngoba uyabona ukuthi indaba yomlando wakwaZulu nenkolo kaNkulunkulu abantu basasele kakhulu. Abantu balalela izinto, yazi ukuthi ama-comment amaningi ayekhulunywa ngabo 1910 ama-Christians angaleso sikhathi, kodwa namanje kusayizinto ezodwa baphinda izinto eziyi-1 sekuze kwafika unyaka ka-2025. Izizukulwane zeyizukulwane senzeke into efanayo, kushoda ulwazi. Igumgedlela njengoba lavula le channel lalenzela kona ukuthi kunezinto ofanele uzazi, noma ngabe kuthiwa-ke awuyilandeli leyo nto, kodwa iqiniso kufanele lazeke libe nje sobala ukuthi hhayi mina ngihamba nokuthi, kodwa ukuthi njengalo nje igumgedlela lilona i-Muslim noma inkolo ye-Islamic, kodwa ngiyayazi ukuthi ngiyalazi iqiniso layo, ngiyazi ukuthi iyasebenza, ngiyazi futhi ukuthi iyinkolo kaNkulunkulu, kodwa angilona i-Arab noma i-Muslim, futhi ngeke ngize ngibe yilona, kodwa futhi ngiyazi ukuthi inkolo yeqiniso. Nawa kama-comment nango Mandla Nkosi Masango ukhombisa ukuthi uyazi, kodwa lento ayisho futhi ayikho. Angithi yabo nayo into esishayayo thina abantu ukuthi le inkolo yesizwe samaZulu ngenxa yokuthi abafuni ukusuka emasikweni nasemikhubeni yakwaZulu, ngoba babukeka sengathi ezinye izinkolo zibasusa emasikweni abo base beqamba zonke lezi zinganekwane. Yabona nje alukho futhi ulwazi lapho, ngoba inkolo yamaNazaretha akuyona inkolo yamaZulu. Ukuthi abantu badidwa ukuthi uShembe ngesikhathi efika wathi uma uyimpondo gqoka ngendlela yamaMpondo, uma uMsuthu gqoka ngendlela yabaSuthu, uma uMshangane gqoka ngendlela original yakho oyinikwa uNkulunkulu yokugqoka, uma uyiswazi kanjalo kanjalo. Hhayi ukuthi inkolo yamaZulu cha, inkolo yama-Afrika akunjalo, akaze asondele nakhona. Into nayo ayizwa ngabantu leyayishoyo, akuwona kahle kahle umbono wakho, umbono womunye umuntu. Ake siqhubeke sibheke abanye. Nangu futhi-ke yena futhi uMandla Nkosi Masango uyabuya futhi uthi bathi uShembe wandisa, bethi futhi itshitshi dladla qonda ukuthi itshitshi ladla imbali yase yakhulelwa nguShembe. Ayiziningi nje iy'nganekwane zagcina sezingihlalisa phansi kahle kahle lenkolo yakwaShembe. Ake sibone inkolo yamaZulu uphinda futhi yona leya nto engekho, akangene ngalo uMandla Nkosi. Amaphathi asemaningi kakhulu ngoba ngigcine sengifike ko-380. Angazi kangiqale nini ngikhuluma indaba yakhe uShembe, kuningi esengikukhulumile, abangena abantu befunda. Nawe futhi omunye umbuzo ngicela ukubuza ukuthi kwakubani umholi webandla before umqali wendlela, nokuthi-ke yena wayebekwe ubani. Kukhona futhi lapho kulamaphathi esengikhulume kuwo ukuthi ukuqala kwakhe umqali wendlela nokuzalwa kwakhe wayidalwa uNkulunkulu, wase ekhula khona lapha emhlabeni esenyameni, waqanjwa ngegama likaNkulunkulu. Igama elithi Shembe igama likaNkulunkulu, futhi uNkulunkulu wafike nje wadala umuntu okuyena azo-operate ngayo, wagcina-ke seyofinaliza lapha entabeni, esengena kulo muntu ayimdalile. Iningi indaba yakhe khona la. Before uNkulunkulu lapha kwelakwaZulu noma e-Afrika besevela uNkulunkulu engasekho, esesilahlile. Ubuyiswa ukuthi kwafika abelungu sebezosibulala ngale ndlela abasigqilaza ngayo kuzo zonke izimpi lezi besicolonizer, kodwa kwabuyisa kakhulu uNkulunkulu. Wabuyiswa ukuthi
kwasuke kwafika iChristianity. Ayi wacasuka kakhulu lapho ngoba iChristianity ingaphansi kohlelo lalabo onkulunkulu beyithixo baseRome ababafakwa nasephambanweni sikhujiso ukhisimusi zonke lezo zinto. Ikona okwamcasula kakhulu-ke lokho. Negazi lokhokho bethu laselichithekile aseliningi ngoba nayo le nkolo eChristianity ayifikanga kamnandi. Baningi kakhulu abantu abafayo ngenxa yayo. Ungaboni njengamanje basekuze kwathi ukuthoba kanje. Nangu futhi uMandla Nkosi uyabuya la uthi yazi mina sabathile ekuphakameni iminyaka eminingi impela, kodwa kuney'nganekwane esasitshelwa zona isabatha nesabatha. Uma uthi ubuzisisa ngazo akekho ukutshela into ecacile. Wayesemncane wayiphelezela umama. Yabo nje baningi abantu abangamaNazaretha abafana nanangu uMandla Nkosi Masango. Thothi bumncane vele sonke sikhule kanjalo, ngisho nakuKristu sikhule kanjalo, sasingazi nokuthi kwenziwani. So kulandela umanje yabo, ngoba umNazaretha ubujulile kuyinto efuna ukuthi uyilandele ngempela. Kuyona into elula ngoba ngisho nathi singamagumgedlela kunezinto ey'julile ezinye singazazi, kodwa nje lokhu engisuke ngikusho mina i-basic ukuthi ukuze ukwazi ukuthi uqonde ngoNkulunkulu umenzi wezulu nomhlaba uyayahuwe umvelinqangi uShembe. Maningi kamagama akhe, ama-countries nama-countries bambiza ngamagama ahlukahlukene, kodwa kunendaba esengangayithola eCameroon nakuphi nakhona koGhana. eGhana nje bathi unyame, eZambia bathi unyambe, uNkulunkulu babuye bethi unzambi. Izona zinto-ke amagama kaNkulunkulu adida abantu. eCameroon nje bathi unjinyi, kodwa intombazana eyabona uNkulunkulu wambona wachaza wathi uShembe. NgaseCameroon iyagcina isifisa ukuzohlala eSouth Africa ngoba isiyitholile ukuthi lo nkulunkulu ekhuluma ngaye useSouth Africa. Lo uMandla Nkosi Masango safuneka aqale phansi akasuse lokhu yakulandela kwakhe eyogadiswa idokodo lapha. Phela abazali bebenza njalo, thothi akuthatha ufuni ufike. Ingako nje abanye befike bephuze esontweni, umuntu anyonyobe ebusuku ahamba ayophuza utshwala, abuye senyonyobe iy'ntathako sabuye azolala. Uthathwe vele ufuni ukuya lapha, emva kwaloko vele ngeke ubone lutho. Kodwa uma usukhulile hambe ingqondo mesiyayivulekela wena usuya ngothando lwakho. Ingako nje ungabhabhadiswa uma umncane lapho, uthi uyalinda uzokhule ngokwenele. Uma usuno-age of 18 years usuyithathela isinqumo usuyobhabhadiswa. Manje ngeke ukhulume into usemncane. Indaba yokundiza-ke ngibheke kuyo-ke njengamanje ngoba iphathi engikuyona uShembe njengamanje ule kobonjeni kule phathi engikuyona. Uyavalelisa seyivala emseleni bese buya-ke la asiya lapho aphelela khona eRichards Bay eMkhayidini eMzingazi. Indaba yokundiza nje, umuntu osakhuluma indaba zokundiza ingane nje le encane le esakhuluma leyo nto. Nayi channel ngenani phakathi bafutha unithola ulwazi, ningazenzi inhlekisa ngoba yabo lezi zinto zo-TikTok ziyagcinwa isikhathi eside. Uzotholakala manje ukuthi hawu lo muntu wayicabanga kanje, nawe futhi usazokuyihleka eminyakeni ezayo uma usuluthole kahle ulwazi. Ingako savula le channel senzela ukuthi abantu befunde ukuthi usuyithathela wena-ke isinqumo. Sisho ukuthi iba iNazaretha kodwa siqeda amanga nje emhlabeni, ukuthi futhi lokho kuzokusiza uma uzonda uShembe ngoba uzomgxeka ngezinto ozaziyo, uzocinga yabo la kule information enginika yona usuyayithola-ke, hhayi ngamanga. Uma usakhuluma indaba zokundiza nani abantu bazobona ukuthi hayi ikhanda lakhe alithathi kahle, uzohlekisa ngabantu. Omunye usazi Ngcobo sebakukhulisa kangaka ukhombise ungathembi isibongo somunye uqonda ukuthi isibongo somunye umuzi. Angifusa ukwazi nje angili sazi Ngcobo nakhona isashoda ulwazi. iShembe igama likaNkulunkulu okwagcina sekuqanjwe ngalo umqali wendlela yabo. Akusona isibongo, akukhonza isibongo. Izinto njalo esizizwa ngabantu abafana nalo baba lo mfundisi unganalo ulwazi. Into kufanele uyithole kumuntu wakhona owaziyo ozokuchazela, ngoba akekho umuntu yazi ukuthi
akekho umuntu owazi ukuthi uShembe wakwathini, even nalokhona uNyazi lwezulu akekho owaziyo ukuthi ukethini, yabo. Kodwa umuntu uyagijima bese ekhuluma into engekho, kanti kufanele sithole ulwazi bafowethu. Nawo Magumgedlela nomshuko bakhona la. Nangu omunye ucommente kahle la, uhle vele lo uyalilandela-ke Gumgedlela. Nakho kubhalwe friends, uma ufuna ulwazi ngomlando ukuvimba ulwandle kanye ukuthi akuye lapha kuSmith Street eThekwini emuseum. Yes, izinto yaShembe bafowethu njalo zikhona kwi-Guinness of Record, zinemlando yakhona, zikhona futhi ezinye iy'ncwadi ey'bhaliwe, noma ezinye-ke zibiza kakhulu ngoba ezinye zitholakala emazweni angaphandle. Abelungu bayithatha information eningi kaShembe bahamba nayo, kodwa izinto ey'landelekayo hhayi ukuthi inganekwane. And into emnandi ngakhona yabona futhi into kaShembe ijule kakhulu. Into emnandi engakhona, kukhona ngisho abantu abasaphila abanye abafike bekhomba into bethi nakhu la ayihlezi khona. Ubufakazi bale nto kaShembe buyalandeleka, njengoba echaza nje ngendaba yokumiswa kolwandle. Kwakuwubani? Kwaku-1918 kwenzeka leso sigameko. Ikhona iminyaka yakhona iyatholakala, ne-information awukuphume nje. Ake siyeke bafowethu, umuntu ukesuka eMtuba aye eThekwini afike ayingcebelekele nje, yabo. Ake sincebeleke ngokuthi sihambe sibheka la magugu ethu, yabo nje itshela Ntunjambili sihamba size sobuya le ko-Dubai, kodwa uthola ukuthi kunezinto ey'la eduzane nje zethu yayizingamagugu ethu esingadluli kuzo, udlule nje ukubuke ngoba ikhona imuseum. Ayikho umuntu uya lapha, umuntu uncamela ukusuka eMtuba aye lapha kwaMax eyadini, zonke lezo zinto bese yabuya ezokhuluma la. Kanti lezi zinto zikhona, even when nawe ungazithola noma uhamba nje ubheke ko-Vryheid unqamula, kunendawo lapha emakhosini lapho kulele khona lapho kukhulunywa ngabe emlandweni. Banamathuna phela oMpande, oDingane, noma likaDingane lile kona koNgwavuma, kodwa nje khona banamathuna laba bantu. Akufani nalezi ndaba zaseBhayibhelini, into ogcine nje uyigcina lapha embhalweni kuphela. Kuphele kanjalo ukuthi wakhona uGidiyoni iqhawe elinamandla. Uma uthi uyayilandela lento awutholi indawo, kugcina la kubhalweni. OkukaShembe kubhaliwe futhi uma ukulandela futhi ufike ukuthole uma ukuthanda. Siqhubeke sibheke amanye amakhomenti. Nangomunye, siyabonga siyabonga Siyandile. Ayikho kuGoogle le ndaba, inganekwane yamakhehla. Hayi naye uyangihlekisa-ke nalona ngoba awusuke ungayifuni wena. Ikhona la kuGoogle, awukho lapha engekho khona indaba kaShembe. Ikhona kuGoogle, ikhona ku-YouTube, khona ney'ndaba ezindala zakhe. Khona ngisho amavidiyo akhe-ke uMqali Wendlela ku-YouTube. Kukhuluma uthanda isiNgisi oba nithanda iy'Ngisi, khona nje usuke translator ngaso isiNgisi ukuthi nangu uShembe lapha kula mavidiyo asuke egida khona. So kwividiyo esheshayo kwayividiyo yakudala, hhayi ngoba yena wayegida esheshisa. Zikhona lezi zinto, uma uyifuna nje uyayithola. uGoogle wakho lo ungawuthola naku-YouTube wakho efonini yakho, ungakuthola kuningi ungakuthola, yabo. Ma-PDF futhi okunye ungakuthola futhi okunye khona. Hhayi ukuthi inganekwane yamakhehla, manje ukuthi thina asizithandi izinto zethu senziwa ngabelungu. Khona incwadi kaKing Leopold engakhuluma ngayo, okuyiyona echaza ngokubulawa kwethu njengoba sifile nje sikhomenta lezi zinto, ukuthi ifaneke senziwe size sibe nje. Sinyanye onke amaqhawe wethu, sinyanye uNkulunkulu wethu abasifica simkhonza uMvelinqangi ukuze sizomukela eKristiyanity, silahle konke amasiko ethu. Yakwakusencwadini-ke le yafika namakholwa obuKristu angabelungu. Enye ye-memorandum yakhona yayikhona ukuthi ifuna ukuthi uma ufunda iBhayibheli abantu bafundise kanjani, bafundise ngokuthi bekholelwe eBhayibhelini kuphela. Abakubona ngamehlo bangaphinde bakukholwe, bahlale bethi balindile inkosi eyoza ngamafu. Check-a futhi lapha kumina khona indaba kaKing Leopold, incwadi yakhe ayibhalile umlungu, wafika wabulala inqwaba ama-millions la e-Afrika, wabulalela egameni lenkolo yobuKristu efuna ukubagqilaza. Ngomunye uSigidi
Lo-ke uyangicanga ngoba uyi-friend yami futhi akawanaki amavidiyo ami. Nangithi nanso-ke inganekwane enayixoxelwa ilamakhehla anizalayo anamanga, nizixoxela izingane zenu. Ayilona-ke angazi ngizothini kuyena ngoba phela uyangilandela lo. Kufanele ngabe uyazi ukuthi kade ngikhuluma ngalezi ndaba. Ithana wena awushongo ukuthi uShembe is the way, because amanye amaNazaretha ayakusho lokho even if yeza nabo or not. Amen. Jesus is the way. Yabona-ke nayo-ke lempi ekhona, yabo. Ngeke uzothi Jesus is the way ushiye uShembe ngaphandle. Nayi inkinga ngoba uJesus, noma ngithi uJesu ngoba mhlawumbe ngenzela ukukhuluma ngoJesus Christ, isithixo samaRoma. uJesu noShembe akuhlukani, yabo. Akuhlukani. Uma wena ufuna ukufakaza ngoJesu ukhuluma ngoShembe lapho, ngoba phela uJesu ayikho into ongayibona ewufakazi bokuthi ukhona. Kodwa uma ufuna ukufakaza ngoJesu ufanele u-include uShembe phakathi, ngoba uyena okhona emhlabeni ofakaza ngezindaba zikaNkulunkulu weqiniso. Akukho okunye, ngoba ngeke ukuthi nje nanga uJesu usebonakala endaweni ethile enza ukuthi cha, amandla onke aphelele kuShembe. Kusayinkampani eyodwa leyo. Angoke lo othi yena uJesus Christ futhi waseRoma, uthi wani lokhu nikhuluma ngezitori zakudala futhi zazenziwa ezaziwa yinina kuphela, why zingekho izitori ezintsha? Awusuke madoda, yabona comment emnandi kanje. Zikhona izitori ezintsha nazo ede kukhulunywa ngazo nje eRichards Bay. Ukuthi lezi zinto-ke zidinga isikhathi nesineke, nokuthi ukholwe uNkulunkulu, ngoba yabona nje basikhuluma even la ku-YouTube kuningi izinto ongayithola ezintsha nje ezenziwa uShembe, ukuthi phela-ke usuke wena ungalandeli, ngoba usuke mhlawumbe unale politiki yakho ukuthi ulwela uJesus Christ, yabo. Ngoba ulwela kunzima ukulwela uJesus Christ ngoba akukho ukufakaza ngoJesu, uShembe kuphela, ngoba uyena futhi owakhuluma ukuthi bayazana noJesu, yabo. So nje kulikhuni ukudefenda le nto, kusefanele kuvele uyekele ngoba akukho ongasukwenza. Nangomunye uthi bemphendula lo uthi kaJesu ezintsha zikhona yini? Hayi, azikho. Ey'khona yizo lezi kaShembe, ukuze ufakaza ngoJesu i-reference uShembe okuyena okhona, omele izulu, omele uNkulunkulu, omele konke nje nazo zonke izinto zaseBhayibhelini kumele uShembe. Ngekho umuntu okwenza izinto. Lobonye uthi kubhalwe yiphi ukuthi wavimba ulwandle naya imuseum eThekwini wamuhle shona khona, ungayi kaMax naseyadini, shona lapha emuseum ufike wenze i-research, uzofika ukuthole zonke i-information lapho. Angikukhombe eJerusalema, ngikhomba khona la eduzane. Nangomunye ushilo lapho bakuyalela. Nangu-ke faka indaba kaJesu Kristu lapha, ubani JFK Malta fakaza ngoJesu ukuthi wavuka nangomzimba wakhe kufeni manqoba ukufa. Into lesizwa embhalweni, kodwa masuthi-ke akuvele phela lutho. Ngithi yabona-ke nje ama-comment amaningi bazama ukudifenda into engadifendeki. Nangu umuntu uthi yagaja intshebe, Jesus is the way. Usho izinto eziwumbhalo kuphela, kodwa le nto bakhuluma ngayo ichaze wonke umlando ukuthi leli gama lasuke laphi, ukuthi abelungu abachazayo. Ngeke sande kakhulu leyo ndawo. Uchaza lento kodwa abantu abafuni futhi ukuzwa. Umuntu omnyama waprogrenywa abelungu ukuthi abe yilento ayiyona, athi alikho elinye igama, azonde konke, yabo. Buka ukuthi lo muntu ukholwa umbhalo onganabo ubufakazi, yabo. Kodwa lokhu kaShembe khona omunye ade ekhuluma ngendaba yencwadi, ngichazile leyo ukuthi ikhona incwadi ekhuluma ngabantu ema-museum, ikhona indaba yakho uShembe kuma-video, Google and YouTube ukhona. Nango lo bani Silangwe khuluma kahle, ukuthi umuntu akakholwe kulokho akholelwa kuwe i-right, entweni yakhe i-right, phuma kwabanye abantu. Hayi, ngeke kuze kulunge kahle, ngoba inkinga phela
impi amaKristu kahle kahle abantu abayinkinga. Umbango ongaka nje ibona abafike besusa ukukhuluma. Into efana nokuthi uma usuka ekhaya uzalwa intombazana eyayifepha bese uyadelela ekukhuleni kwakho uhlulwe ukuyiphatha ekhaya. Ukhulume zonke izinto, uthuke omalume, uthuke yonke into, gcineni ke bese kuphoqa ukuthi bakutshele omalume bakho ukuthi cha lalela mshana. Unyoko wayesifebe kanje nawe ukuthole ebufebeni bakhe bese kuba buhlungu. UbuKristu buyinkohliso emnandi ngangakuchaza, buyinkohliso emnandi kabi. Akudingeki kuphazanyiswa, yabo. Ukuthi ke kufana necrash yokufunda ukukholwa. Uhamba isikhathi bese uyambuleleka ke then usuqhubekela phambili uzogcina ubone ukuthi hayi no sengikhulile manje. Musuqhubekela phambili suba yiNazaretha. Into emnandi nje lapho ukukhuliswa khona abantu. Ngoba even naye umqali wendlela waqala khona ebuKristwini, yabo. Lapha abizwa khona uNkulunkulu eseweseli. Wasethi ayi sengifuna ukuthi kukhandeke manje inkolo yami. Wathi uShembe kanjani ngoba nansi inkolo ikhona. Wathi cha uKristu akuyona inkolo yami. Khulumile futhi nangalokho. Bayakhala kakhulu, bakhala ngolwandle abaningi bakhomenta ngendaba bathi leyo nto ingamanga. Mase bekutholile futhi ukuthi iqiniso kuzoba inkinga futhi bazocinga okunye ngoba yabona umlungu ukwenza umsebenzi omkhulu kakhulu la uprogram ingqondo zabantu. Ayikho into enobufakazi njengento kaShembe. Ngisho ungayaphi futhi wenza iqiniso uNkulunkulu lapha ngoba uyistare ngoNkulunkulu. uShembe wayihambela yonke eSouth Africa. Akukho lapho okungekho khona umaka wakhe uShembe. And abantu akade behamba nayo nobufakazi nemizi yakhe ekhona isawubufakazi bazo zonke izinto ukuthi uShembe ube khona la nokuthi wenzeni. Naye indaba ekade ishunyayelwa nje etrendayo njengamanje iCheckenda yakhona yase Richards Bay lapha. Khulunywa khona la uShembe wesithathu ngoba khona bathi kwakuyilo yawokuqala wayenza imanga. uShembe wesithathu la anisa khona imvula wagcwalisa umzingazi ngo1 emini bebade ngolesithathu. Iningi indaba zakhe noNyazi wezulu kuningi elikwenzayo. Na ingane eyayingakwazi ukuhamba eNdlunkulu kusekhona uMdlokombane eyasukumiswa uNyazi. Kuningi nami njengoba ngilapha nje ngomsebenzi walo uNyazi ngofakazi wakhe. Kuningi okwami kunye ngikucaphune kancane. Kuningi engaxoxela indaba eziningi ezenzeke kumina ngoba nami ngangumuntu nami ngikhuluma lokho kukhulunywa yilabo abantu abangazi. Kodwa wasengikhombisa uShembe uThuba. Ngabona ke nami kwathothi ke ngiphiwe ke lokuthi ngingalokhu ngiphike uDu njengani. Inganekwane kele niyoyixoxa futhi niyakwazi. Kusho ukuthi singompetha. Kusho nanga umama lapha ya uyuza. Ngeke bekholwa abantu. Ngisho ngabachazela kanjani. Ayikho into engayichazelela nje kamanje. Kodwa ukuthi abantu basakhuluma. Nangu ke lo uyuza ukukhuluma ngenhlonipho ubiza nokuthi ubaba uShembe akithi naye uqobo ukhonza ubaba uNkulunkulu. Akakwazi ukuba uNkulunkulu naye abantu ababona imisebenzi yakhe abambiza uNkulunkulu. Ukhuluma kahle impela kodwa akangene naye ngalo uzothola ukuthi igama elithi Shembe uyena lo uNkulunkulu akhuluma ngaye. uNkulunkulu wenza isimanga eSouth Africa. Fanele ama-South Africans ayayiqhenya kakhulu ngalento ayenza uNkulunkulu. uNkulunkulu wayijwayele ukuthumela abaprofeti. Kodwa i-disaster eyenzeka kwaZulu nasey'mpini zaseSandlwana koNcome kuphinde kufika belungu bedestroy abantu ngeyibhamu besuka phesheya amazwe onke ase-West efikele eSouth Africa azobulala amaZulu. Ilapha abona khona uNkulunkulu ukuthi no, thumela is too late. Ngizofika qobo lwami ngizoxazulula lezi zinkinga ngoba uNkulunkulu akafiki uma izwe lizijabulela nje kumnandi. Ufika kushubile. Yabo, ufika kushube ngempela esuke ezokhipha kuleyo nkinga leyo. Ngoba sazi ukuthi njengoba ekhona uShembe lana uzohlala isikhathi esingakanani. Ngenzeka futhi asuke aye kulamazwe ahlupheke kakhulu kokhongo nje abantu bakhona basey'inkingeni bazogcina ehambe eyekhona ningambonanga.
nothi senimbone obengasekho la sekunzima ukuthi usukela ugibela ibhanoyi ushone khona. Indaba nje ecacile ukuthi yabo nje mawuphika ushembe usuke uphika iBhayibheli uphika uJesu. Ngoba yazi uNkulunkulu lento wayenza ngecebo ukuthi ngoba phela vele abantu abaningi babeliphika even kwalona iBhayibheli bephika naye uJesu futhi bemphika ephike kokwangempela ngoba akukho ubufakazi. Kodwa uNkulunkulu wenza icebo wafika umqali wendlela. Wafike wenza izinto ezenziwa uJesu wazenza nezingaphezulu. Yebo uJesu kuthiwa wahamba phezulu kolwandle nangu ushembe wenza naye lokho nje wayeselicontrol ekhuluma nalo elimisa. Ziningi izimanga ke ngikhulumile ngazo ngale ezenziwa ushembe uvusa abantu abafile enza yonke lento ekhuluma nezilwane yonke lo nyaka nyaka uyenzile efakazisa ukuthi lezi zinto ekubhalwe ngazo eBhayibhelini ziyiqiniso. So mawuphika ushembe futhi uJesu ke sigona akekho phela makunjalo. Ngoba ushembe wena ufakaza ngoJesu, ufakaza ngoMoses, izinto ezazenziwa ngoMoses, ufakazela bonke labantu esithi amange eBhayibheli. Kahle kahle amaKristu ukuba yakholwa uNkulunkulu njengoba esho lapha umshuko ukuthi ama-Christians kuyabonakala ukuthi hayi ama-Satanist. Izinto abazenzayo ngoba even nakho lokhu lo msindo ongaka wamabandla iwona amaKristu awuqala. Kusukela umqali wendlela ephuma ebandleni lamawesili amunakashela waze wazofika kuleli zwe lakwaZulu amnamathela ambophisa ezama nokumbulala emthengela abantu yabona amakholwa njalo lawo. Ushembe lapha akenzeli ukuthi yena ushumayeza abantu bashumayeza ivangeli. Njengoba babona namhlanje besakhomenta lezi zinto abayikhomentayo. Indaba yokundiza isikhulunywe kakhulu nangale eyinkukhu ezinja abayifunayo bazoyithola ngale. Fike check nje lapha isihloko phezulu ukuthi sithini zoyicinga uyithole. Mawuthanda uyiqala ekuqaleni futhi ngesikhathi engakazalwa kusefike kusabikezelwa ngokuza kwakhe. Ushembe zikhona lezo ndaba azazalwe kuze kufika abaprofeti ababili abafika lapha kwaZulu. Insizwa kwaNkabinde nomfazi wakwamyeza ababeprofita ngokuthi kuzofika umqali wendlela kuleli zwe. Usuka ezulwini uzokwakha umuzi wasezulwini uzokhanda iJerusalem elisha. Zikhona lezo zinto zonke akuzona inganekwane. Inganekwane ngamanye usho yona iBhayibheli ngoba into kaShembe yonke ibhaliwe iphinde yenzeke. Mawufuna indawo uyakhonjiswa futhi kuthiwa nakhe eMzumbe. Nakho lapha akhipha khona amatshe ayisithupha phansi enhlabathini. Zikhona lezo ndaba lapho igumkele lezixoxile. Kuningi bafethu ake siwufunde umlando wakithi siyeke amanga. Siwulandele ngikwenzele leli page ngilenzele kona konke lokho ukuthi abantu baye ukukhuluma izinto eziphambene kakhulu. Sikhulile manje. Yabona ngifuna ukukhombisa ukuthi abantu uNkulunkulu bamzonda kangakanani. Abanye bathi lento akho ncwadi, lento ayikho nakuGoogle. Nangu uGoogle ake sibhaleke sibuka sonke. Shembe. Singalokho sibhala into eziningi sithi nje Shembe kuphela. Sithi search. Nangu Shembe khona. Nangu umlando wakhe oyimbejana la, nangu amagama akhe, na iminyaka yakhe abayi-estimateayo. Nakho bathi into abamhlophe baqinisile wazalwa khona into abamhlophe 2 May 1935. Sifuna ukuye sibheke nokuthi wakhona lapho kuthiwa wakwandiza khona. Yabo naba abazali bakhe naba amakhosikazi akhe Mashabalala, Masigasa, Mangwenya, Maradebe. Kuke bakubhalile-ke la. Yabo nangifike eNatal 1910 sesidlulile lapho sesikubonile incane abanakho kuGoogle. Nansi futhi ezinye izinto zakhe ziyatholakala. He was born in 1865 at Ntabamhlophe, Oscott area. Yabo nakho kuyaqhubeka konke i-basic leyo, kodwa phela okunye noma bebuye begeje kodwa kukhona okuningi okuyiqiniso. Sicinge-ke iy'ncwadi zakhe Shembe Books. Angithiwa nithi inganekwane le nto ayikho ngisho nakuGoogle. Awuthi-ke sibheke lapha ama-books akhe.
nakho sebesivezela bonke no-John Dube la. Okay, kusuke kwabhaleka wrong. Shembe books, khona ngisho PDF. Ake sibuke nazi incwadi zakhe wena okhalayo, ibhalwe phi lento. Nasi isihlabelelo sakhe lapha ya. Ngifuna lapha kuvela khona nazi incwadi. Yabo, Shembe naye. Yabo. Futhi yabhalwa uBongani Mthethwa and Thembeni Mpanza. Nali igama layo. Yabo. Okay, asisuke futhi lapho sicingene. Man of Heaven. Naye futhi enencwadi. Angithi yibo. Akekho. Yabo. Umuntu wasezulwini. Noma ngaboni ukuthi ubani umbhali wayo lapha yale. Obhana ngelaphana. Ulis Gainer. Uthi ngiyasitheka la yazi. Akuveli kahle. Yabo, nayo imali yakhona 115 rand futhi iyatholakala eSouth Africa lencwadi. Abantu njalo ababekhuluma nayo Shembe iningi labo, abanye abamficanga kodwa bafica besakhona ababehamba naye bayithola information. Yabo, naye enye bhalo Joel futhi mina khuzana umlungu ke lo Chishken. Yabo, Isaiah Shembe prophetic uhlanga. Yabo, uzovika uthini, uzodefenda kanjani into Shembe ngeke uzumchallenge. Nansi yabo, The Story of Isaiah Shembe Volume 1, History and Traditions. Yabo, nqaba njalo asiyeka sophelelwa isikhathi. Yabo, incwadi yokuzalwa kwaMprophet Isaiah Shembe. Singabala sithini nazi ezinye khona ngisho 9000 yabo. Angithi yagcina phela ithathiwe le information. Abayibona belunga into ebalekile enye bayithatha bazisa phesheya, ezinye nje ziyafundwa ezikoleni ko-Japan. Kufundwa ngayo Shembe. Bayambabaza ke bona bambiza ngo-Africa Messiah. Ya kuningi kakhulu okunye okukhulunywa ngabantu. Yabo nje umuntu lokho kubhalwe phi senginivezele ukuthi kubhalwe phi. Yabo ngivezele incwadi eziningi cishe zi-more than 10 lezancwadi eziveze lapha ya. Umuntu uthanda ukubuza imibuzo engayindawo yabo. Ngoba wena nje ake sithi ungwakwamkhwanazi sibonga. Yabo. Kubhalwe phi ukuthi ungwakwamkhwanazi? Uthi loba ngabhalwe ndawo futhi vele futhi awuyena okwamkhwanazi. Yabo. Noma ngabe ungwakwamhlongo, yabo. Kubhalwe phi? Sizokubuza lo noma ngabe uwakashezi, yabo. Nazi ibongo ngifunda khona ayibongo zabantu. Zonke lezi ibongo zabantu bala eAfrika ababulwele uAfrika okhokho bethu bafe empini zakosandlwana. Belwela lobu Afrika bebulawa yiwa amaKristu njalo ayengabelungu eseconvince yabanye abantu abamnyama. Ikhona lezo zinto ngixoxe nje lapha khona nje indoda lapha na yakwangubani eyayisingene ebuKristwini ekuyiyona yabamba iqhaza elikhulu ukubulawa abantu abamnyama lapha ehlathini enkandla ngesikhathi sempi yamakhanda. Yathatha ngisho abazalwane bayisigcotshiwe phela isiphethe amabandla umbishop omkhulu. Iyona iqoqa abantu abamnyama babesonta besezimishini ukuthi asambe sobulala abantu abazabalazayo belwela amalungelo abo silekelele abelungu. Unjalo nje umlando wobuKristu nje kahle kahle ebuhlungu kakhulu ngoba abantu ababulala nje uAfrika abalwa nabo ngoba uba amaKristu ayekho ayengeke azenze izinto ezibuhlungu kangaka umqalo wendlela. Embophisa ya kuba buhlungu kanjalo uma usuchaza iqiniso ke la inkolo yobuKristu ukuthi idamage kangakanani iAfrika. Umhlaba ubuyile nje yebo ubuKristu. Zonke lezo zinto lezo uqiniso balezo zinto sengikhothile lapha ya oJohn Ndangalibale Dube kuyibona babephethe ngaleso sikhathi enkolweni yobuKristu abake bazama bethi bazama ukukhulumela indaba yomhlaba. Bathi abelungu no ngeke njengoba namukela lenkolo yethu yobuKristu ithina futhi esithumba abantu. Manje ngeke sibuyisele amalahle eDanda umhlaba ngeke niwuthole.
njengoba uzwa nomsholozi ekhuluma ukuthi ngesikhathi sicindezelwe baza amazwe ase-West la iqhamuka khona ubuKristu ukuthi sisizeni, bathe base-West cha, yani vele nizolicela kanjani usizo ngoba siyikomidi nalaba bantu abanicindezele. Njengoba wagcina-ke umsholozi sezongena endabeni zako-BRICS ukuthi-ke bathole abanye abazobalekelela bebaxhase. Ya sengivala nje, singavumelana ngokuthi asazi ukuthi sijahe kakhulu ukukhomenta. Maningi ama-comment ngeke ngiwaqede. Khona omunye otheni othi uShembe lona naba abantu bethathwa zikhukhula akabasizi ngani. uNkulunkulu phela akasona isilimo. Abantu bacabanga ukuthi uNkulunkulu angazi uthini. uNkulunkulu isiqhwaga. Kusukela khona eBhayibhelini uNkulunkulu wayengeke ahamba yosiza amaFilisti ey'nkingeni zawo ekubeni engamfuni. La bantu abahamba ney'khukhula bayamfuna yini uShembe ngoba yibona abantu abamthuka kakhulu. Yena kufanele agijima ayolekelela labo bantu. Bambizile yini, balicelile yini usizo uyena. Kufana nomuntu othi maya uShembe uNkulunkulu akayingane ey'bhedlela asindise bonke laba bantu abalapha. Uyazi ukuthi labantu babekwe yini laphana ngoba abanye ijeziso ney'qalekiso zasemakhaya kubo, abanye babulala ngisho abazali babo, abanye bathuka yena uShembe bahlezi bagcwele lapha. Abanye bayazi ukuthi bona yini ebabulalayo njengoba behlezi lapha. Abanye badla izinto lezi uShembe ayikhuluma ngazo ukuthi umsana ukudla ama-processed food ney'ngulube nani nani. Badla lezo zinto. Uma usugula ukade udla cooking oil usuhleli lapho usufuna uShembe, ikani ukutshela uShembe ukuthi hamba ulima ingadi yakho udle ukudla kwakho. Ungadla ukudla okusuka esitheni sakho. Washo ukuthi uShembe ukuthi yekani lemjovo le ngoba niyazi sifakweni phakathi banibulala belungu. Siyaqhubeka siyajova siyongena ey'bhedlela siyafa. Sesifuna uShembe futhi asimlalelanga ngani ekuqaleni ngoba usitshelile ngale nto ukuthi nayi into enibulalayo. Wathi musani ukutatazela. Muze ukuhamba udla ama-bacon abelungu yonke lezi zinto lezi. Lokubulala lezi zinto utshwala ugwayi. Ugwayi yena umlungu ufaka ama-chemicals lapho ukuthi afika kubulala. Nogologo ufake ama-chemicals lapho ukuthi ushaya nge-slow poison usiphuza bukhoma uthi uyajabula wena ufana negundane lithi i-Retex. Sizoyithini indaba yakho yabo? Yizo zonke-ke imibuzo lapho ewuwula evame ukubuzwa ngabantu. Nayi i-COVID wayengayiqedi ngani? Yabo, ingani vela ayisekho nakho manje abantu bayaphila amaNazaretha. Uzofa wena omthukayo obiza nokhokho bakho ngamadimoni. Musuthi ekugcineni futhi usufuna yena uShembe azokusiza lapho. Kanjani manje? Ucelile yini kwawena kuyena ngoba ukholelwa kuye? Ukuthatha amanzi akushove ezansi olwandle. Ya maso bephendulekile abantu futhi bayabaleka aphinde aqhamuke neminye imibuzo. Nango omunye lo ngihlale ngikuphendula njalo. Lo muhle-ke lo ngoba ubhalwe khona eBhayibhelini ubani? Nikos. Nazareth is the name of childhood whom Jesus Christ. His name is from Israel and Christian. Cha, akukho eBhayibhelini lokho. AmaChristian awekho eBhayibhelini. NoJesu akayena futhi umKristu. Yabo. Christianity iqale kudala sekwaphela iminyaka eminingi 300 years bayimaqhamuka iChristianity. uJesu wayumNazaretha ehlala endaweni ekuthiwa iNazaretha ukuze kugcwaliseke okwashiwo ngabaprofeti. Isho njalo ivesi khona eBhayibhelini. Leyo nto asazi ekhuluma kwaze kube nini. Abantu bezenza nje izingane ezincane. Into efana neni umZulu uhlala kwaZulu. UmXhosa uhlala le emaXhoseni noma emaMpondweni, impondo uhlala emaMpondweni. Abantu bakwaMthethwa isibongo bahlala kwesakamthethwa. Izinto ezinjalo amagama aqanjwa ngabantu abahlala khona. Njengoba nakhona eK9 kuhlala ama-Canaanite. Yabo. Izinto ezinjalo manje ubungane bonke lokho. Ngeke uyivike le yanduka Shembe. Mina uShembe ngihambe isikhathi eside ngimsola kwezinye izinto engiyithola impendulo. Ngithi ngiyamcinga ngithola impendulo. Uyayicinga. Ayikho into ngisho ukugida lokho abathi abantu lokhu ukugida lokhu unomlando wakhona yonke into. Ngisazoqhubeka okuningi sengikuchazile. Ngenani la ipage nami ngithola ulwazi bafowethu. Singazenzi izingane ezincane lokho sijikeleze entweni eyodwa. Awamanje ugcina usho zonke izinto lezi eyingekho yabo. Njengayo ubaba lo bephendulwa ubhuti umshuko la ukukhuluma into engeke ukhulume ngenkolo yabanye abantu ungayazi futhi wena ungakholwa khona.
nanokuthi-ke amaKristu ibandla lakhona khandwe esisekeleni sokugxeka ama-Afrika kuphela. Ayikho into ongayithola khona. Bazokushumayeza bethini ngoba kufanele bekushumayeza ngokuthi hayi kuhlaba imbuzi, abantu abakholelwa esintwini bayabheda, yabo. Abakwazi ukuthi bakushumayeze nje into yabo emile. Kufanele bona bagxeke ezinye iy'nkolo kuphela. Yona inkolo yabo ikhandwe phansi kwaleso sisekelo ngoba vele nakhona eBhayibhelini kwakunjalo. Yibo phela amaKristu phela yiwo lawa azaleke lapha kulezi zitha zakhe uJesu. Ayilokhu em-challenge ngaso sonke isikhathi uJesu ethi hayi phuma ukuthi ukholelwa emfundisweni zikaMose, wenzani ngesabatha? Yini usindisa umuntu ngesabatha? Nasi sifebe sishaye, sibanjiwe, sikhandwe ngamatshe, yabo. Namanje basenza njalo kuye uShembe. Ingakho kukhona inkolo ethi uShembe kusawumuntu oyedwa noJesu, ngoba izinto ey'ningi ezenzeka kuShembe izinto ezenzeka kuJesu, nezinto azenzayo uShembe izinto ezazenziwa kuJesu. U-challenge-we ngayo yonke indlela. Akekho futhi osekwa-challenge-wa kanje. Even uJesu wa-challenge-wa kancane kunoShembe, namanje usa-challenge-wa, yabo. Aphinde akupruvele, yabo. Uthi uphuma ngaya kupruvele, uthi uphuma ngaya asibambe isinde kakhulu. Kulungile bafowethu, naku-live njalo ngibuye ngingena abantu bangene laphaya. Namhlanje-ke bengithe ngizongena ukuthi isikhathi sibuye singatholakali. Ngizobona ukuthi mhlawumbe ngo-12 ebusuku ngizobe ngikhona ku-live. Mhlawumbe makwenzeka ngithola isikhathi. Siyabonga lapho eGuqe uMgedlela. Zulu mafuthu umkhovu uNtombineso. Amen.